Ukuze icebo lakhe lifezakale. Amen. Ukuze iphupho lakhe Ukuze icebo lakhe lifezakale. Amen. Mina ngibonga iKalvari. Sibonga iKalvari. Sibonga iGolgotha. Umsebenzi opheleleyo. Ukuze icebo lakhe lifezakale. Amen. Uma besinganaka Philip number 4 verse number 6. Ngifaka sesingiyasuka la. Philip number 4 verse number 6. Jesus Christ of Nazareth. Philip 4 bazalwane. Jesus. Philip 4 verse number 6. Ningakhathazeki ngalutho. Kepha kuko konke ticelo tenu atatiwe nguNkulunkulu. Sesi Sesi my kind. Ngicela umfunzele ube khona. Umfunzele ungembathe. In other words, asisebenze. Just read it with an understanding. Praise God. Ningakhathazeki ngalutho. Kepha kuko konke ticelo tenu atatiwe nguNkulunkulu ngekukhuleka nekunxusa kanye nekubonga. Can you repeat that sentence? Ngekukhuleka ngekunxusa kanye nokubonga. Libongwe. Liphilile live lakho Simakadze linemandla. Babe wethu lophilako egameni lasengathini Jesu Kristu waseNazaretha. Ifunziwe nanamuhla Nkulunkulu ophilako siyalibonga siyalamukela ngekukholwa egameni lasengatini Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Cela sibuke incwadi yaMatewu. Sibuke incwadi yaMatewu bazalwane 21 sahluko ivesi leka 22. 22. Yeah. Konke leniyakucela ngekukhuleka nikholwa niyakwemukeliswa. IsiZulu sithini? Nakho konke eniyakukucela Nakho konke eningakucela ngokukhuleka nikholwa niyakwamukeliswa. Amen. Ngiyacela bazalwane kufakazela livi laNkulunkulu. Namhlanje emini. Uma sisakhula bekunalomhlabeleli lothi umkhuleko unamandla. Thina ukukholwa uJesu Amen. LiBhayibheli lithi singakhathatheki ngalutho. IBhayibheli lithini bazalwane? Why likhulume kanje? Why likhulume kanje? Liphefumulelwe ngamoya waNkulunkulu. Ngeke lithi singakhathatheki ngalutho uma singakakhathatheki. Amen. Amen. As a church of God sikhathathekile. Amen. Asikho settled. Why? Kungoba lizulu likhashane nathi. That's why singekho settled. Malibonge igama lenkosi. Uthi ke lana kabhala lo mzalwane. Uthi kepha kuko konke Ticelo tenu matatiwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Amen. Ticelo tethu tatiwe ngubani bazalwane? Haleluya. Ngani? Praise the name of the Lord Jesus Christ. Ngekukhuleka nangokubonga. Okay, come on church. Sibonga njani singekho khona? Amen. Ungayibonga into longakayireceive. You will never until kufike la metiso ubambana naye hand in hand. And ngeke ngumthole la. Usekhaya lakhe. Yila athi iy'celo zethu zibe khona khona. Amen. Amen. Into leyambuleleke laba zona nokukhulumelana ngihlale phansi. Uthi singakhathatheki siqele kuye ngemthandazo. Amen. Uma sicela kuye ngemthandazo kufuna ente njani? Asive. Ngeke ucele umuntu longamboni. Ngeke ucele umuntu longamuva. Amen. Kodwa ucela umuntu lombona kunetikhathi bazalwane. La uNkulunkulu amithi umuntu yena yedwa. Umuntu abone kweduka. Glory to the name of Jesus. Amithe lo muntu sekathathe tinkonzo bo 40 days, bo 7 days. How many days you can count? But angamithi. Holy, holy. Angamithi. Why? Because ukhashane. Akabonakali. Akakuzwa kukhala kwethu. Amen. Amen. Yikho iBhayibheli lithi. Uma umuntu afuna uNkulunkulu kufuna sidele. Ngeke usidele ukhathazekile. Ngeke usidele usenezinto ezikuhlukumetayo. Ngeke usidele ungakaphenduki. Ngeke. Ngeke. I learned something. I learned something. Lengadi ukuthi ngayibeka kanjani phakathi kwenu. Kuthi there is a big difference bazalwane. Kunemehluko lomkhulu ukuthandaza nokumikisa sicelo kuNkulunkulu. Kunemehluko lomkhulu. Thina nababe wethu uma siseduze sikuye njengoba Johane asho asikhulumi into letiningi siyaxoxa naye ayibongwe inkosi uma ubuka indzaba yaHezekiel if I'm not mistaken lithi livi after ingelosi imtshelile akazange abangumsindo. Oh, amen. Because wayekhona uNkulunkulu eqele kwakhe. That's why liBhayibheli lithi wabheka elibonzeni athi Nkosi wena wati kahle. Because God was present. Mayibongwe inkosi. Akusiyo lento lesiyendako bazalwane. Thina lesibonako sicedzisile bhasi yenkosi. Haleluya. Kanti kube besimfuna bazalwane. Simfune. Simfune. Ukhashane. Ukhashane. Kodwa lilungelo lokumfuna siniketiwe. Ekhashane njalo. Iminako yalomhlaba yenta bekhashane. Ekufeni bazalwane ayikho into longayibamba ngesandla iphatheke. Uma umphefumulo wakho wehlukana nemtimba wakho ayikho into longaba negaranti. I'm talking from experience because our God is far away. Siyakholwa sindisiwe, siyahlabelela, siyathandaza, siyashumayela, but ngicela kunitshela namhla ukuthi our God is far away. Akekho. Akekho betiso besingeke sithembeze nemadimoni ekhona. Akekho. Ukhashane nathi. Noma singaba ibandla likamoya yingoma leyo but yena ukhashane. Uthini uMaria? Nakufika uJesu umfowabo efile uthi ukube bekathe ngabafana basilwane ukhona Jesu phakathi kwethu na ukhona Jesu phakathi kwakho na ngoba nje i-outer appearance yakho ithi uyi-church goer ungumhambi wesonto nawuyati nawuyati Heavenly Jesus kuthi nawungaquleka ekhaya lakho unganambanga ukuhlela wethu uwe ungamfuna uNkulunkulu And umfune wathi ukuthi ngeke ulithole. Yevakala bazalwane. Ngikhuluma from experience. Ungamfuna kodwa wathi ukuthi ngeke umthole. LiBhayibheli lithi mfuneni. Asenta njani? Nimbite sesekuphi? Ngalokho amahle. uNkulunkulu ukhashane nathi. Ngiyamfisa bazalwane. Lolo thandazile ngabuya ngaphila. Ngiyafisa kwathi ukuthi wende njani. Or it's either naye bekangati kodwa kwentekile egameni likaJesu. Listen carefully, bandla. God was far away to me. Bekakhashane. Awu, amen. Kunalabo wathi ungathi uyamphutsatha khona. Akekho, ngoba ngesikhathi seba nice time bokwenta konke to satisfy inyama yakho. uNkulunkulu angana space. Therefore uma sokufika tinkinga soyamfuna, umthole kuphi? Ngoba wena umalile, tinto uthamba kahle. Amen. Kukodwa kukholwa, kukodwa kuhamba naNkulunkulu. Bonke abantu bayakholwa emhlabeni, kodwa abantu abahamba naNkulunkulu bayi-few. Uma uye ebhayibhelini uthole amadoda afakazelwa uNkulunkulu, athi le ndoda le emhlabeni la iphila khona kude indoda leluke njengayo, ayikho indoda lenganasici njengayo. Africa, let's go back to our living God. Hallelujah. Asinasikhathi, bazalwane, sokukhonza silingisa. Futhi asingakhonzi metiso ngoba sesihlangene, kodwa nje akukhonzwe, akukhonzwe lesimo siphambana. Hayi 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 hayi, ngoba uma sikhonza lesimo siphambana, si-invite amandla emthandazo. Nikhona, bazalwane? Because lizulu likhashane. Nalithi iBhayibheli uNkulunkulu uhlete esihlalweni sakhe sebukhosi, likhashane. Thina sila, njengoba thina sila siphila ngemthandazo, umthandazo woba liqhilo emhlabeni. That's why umthandazo, bazalwane, kwaba into yokudlala emhlabeni. uNkulunkulu uyembulile, wathi wonke umuntu uthandaza nakunesimo afise kubona uNkulunkulu ukuthi ente njani, kanti uNkulunkulu kusezulwini lakhe lesithathu. Nikhona, bazalwane? Kungabo athi Jesu uma umuntu ekhuleka, amen, anekukholwa, ifunze sesi. Nakho konke eningakucela ngokukhuleka nikholwa, niyakwamukela. Ibambe nakho ethi njani, ninani? Lalelani, bazalwane, umkhulekula uNkulunkulu usezulwini lakhe lesithathu. Amen. I-connection yokusuka la yini? Kukholwa. I-connection yethu naNkulunkulu yini, bazalwane? Uma ungabata kangaka uyophelela lapho isihlobo sami, ngoba into ekumele sihlanganise naNkulunkulu kukholwa. Akusiko ukunikela esontweni, akusiko kuhamba lisonto, kukholwa. Ngoba metiso na unesidingo utshela uNkulunkulu. Amen. Uma umtshela ngokukholwa, umtshele kuthi Nkosi, simo lenkuso sibanjwe ngemandla okukholwa. Haleluya. Sibanjwe amandla ekukholwa. Malibonge igama likaJesu. Angisho amandla oku-attenda, ngisho amandla ani, bazalwane? Ekukholwa. Ufelwa ngumntwana endlini, umdzimle phansi, uthi Nkosi, angikuphoqanga, ngihambe kahle phambi kwakho. Emandla okukholwa asuke esidubhini semntwana aye kuNkulunkulu kwelesithathu, uNkulunkulu asukume. Alandzele amandla okukholwa. Alandzele amandla okukholwa. Alandzele amandla okukholwa. Kulula ukuthandaza. Lula mfundisi ukuthandaza. Sikebhe sake sahlaselwa amanti. Sasihlaselwa amanti. Kwathiwa kuthandaza. Kwathiwa kuloyo naloyo. Benta lento lesendawo. Anqamuke manje. Kodwa bona baneliseka ukuthi sithandazile. Umthandazo ayiyona into baba emlangeni. Ayiyona into nje. But umthandazo yinto ayithi impendulo. Emthandazweni uya-challenge. U-challenge yonke imimoya by faith. Ngiyafakala futhi. Hayi lokuqhuba lesimo. Oh haleluya. Oh haleluya. Mina ngifuna ukukutshela ukuthi umthandazo uyaphenduleka. Provided you repent. Ngiyazabala bazalwane. Ngeke basisita kuba igroup yabantu singakholwa. Thina kufuna sikholwe. Le nto yokuphila bazalwane iqhubeka yiko sithi siqhubeka sikhonza uvela abanye sebamithiseni. Uqala ukuthi kumithisana ngana bakhwepha phansi. Kuyasetshenzwa. Kuyaplan. Usuka kuphi uNkulunkulu laplan? Ukukhumbula mfundisi ukuthi nasithandaza sithandaza ekuseni nasivuka. Angiyacabanga uyangiva. Sithandaze sesigene emotini. Abanye bangena ebhasini bathandaze. Sithandaze sesifike emsebenzini. Sithandaze ntambama. Sithi nesiyawulela sesiyathandaza. Kodwa ngicela sibukeni kahle. Bukeni kahle. Ngiyayimeja le nto kimi. Ngisuke ngithandaza. Noma ngisuke ngigcina umthetho. Webantu labakholwa. Bazalwane, kuthandaza akusiso isikhathi lesithe. Singaba sithe isikhathi. Malibonge igama leJesu. Singaba sifishe isikhathi. Provided uyakholwa. Uyakholelwa kulo mthandazo. Ah Jesu kanjani? Lo mthandazo akumele uvaye eJerusalem. Akumele uvaye empriest. Lo mthandazo uqonza straight. Ngoba zonke iy'celo zenu kumele zaziwe. Kuyavakala bazalwane. Mina ngikhuluma from experience. Kuthi ngiyayikhumbula nje yami imithandazo lesiyeke. Imithandazo ukuthi sekushaywe isikhathi. Kanti umthandazo wokukhuluma noNkulunkulu is to sit down, ngifocus kuNkulunkulu. Ngithi Nkosi ngimi lo. Kwakungakamele ngivuke ngiphile. Awuthi uthandaza ucabanga ngomakhelwane. Awuthi uthandaza ucabanga ngabazalwane lokhonza nawo. Kodwa ucabanga wena kuthi Nkosi ngiyaphila nguwe by faith. Ngiyasukuma manje ngiyemsebenzini. Nathi letawuma phambi kwami because kholwa mina ngamanye amagama impendulo. Amen. Manje buhlungu balomthandazo lowo bazalwane. Ngithe mangicala ukukhuluma ngathi lithi iBhayibheli singakhathatheki. Lisho ngoba sikhathathekile. Kezwakala? So uma iBhayibheli liveta ukuthi singakhathatheki, licela umtato kaNkulunkulu. Bese kuvela legama lokuthi nawukhona ungaqina noma ngayini. Awukunaki ukuthi mawukhona. Unaka nokuthi ungaqina noma ngayini. Ngoba ingqondo yakho ibulawa ikweleti. Amen. Nakafika Jesu la athi celani funa acale la ungeva umhlolo ukuthi abantu bamahedeni. Eh. Ungabangana. That's why it's only one inkosi esetshelwa ngayo ukuthi yade inikwa leli thuba lokuthi cele. Ndathi baba ngiphi inhlakanipho nemandla yokwehlulela isizwe sakho. Yayikhona ingcebo kukhona konke but ingqondo yakhe yayazi ukuthi where I am. Ngoba namhla siphilele bakholwa lekuNkulunkulu kodwa angadi ukuthi akuphi. Alikho ikhona lilinganise so likuNkulunkulu. Alikho ikhona basaba elingaba nemanga kangaka likuNkulunkulu. Khona lengigcwele amaqhinga kangaka likuNkulunkulu. Njengoba ngikhuluma nawe nawe uyabluza. Mara uthi kuNkulunkulu. Soyahlasela ngicela umthandazo muphi? Uthole bani? Ngoba nalabantu bokuqala kuba umthandazo tinkinga phela. Lento yomthandazo yakho. Prepare yourself before ungene enkingeni. Amen. Zilungiselele manje. Let's wake up. Impilo ikanje. Make use of it. Profitable. Amen. Baningi amabandla agcwele baningi. Ungifakazi la. Wena uyabona ukuthi indlela yokukhona ayikho. That's why iBhayibheli thembisa ingabi inkosi mayibuya. Ngoba iyabuya. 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 Iyabuya unetimfihlo nje kodwa iyabuya. Jesu leyo ukuthi uthole isonto lakho liyokusita ngani? Liyokusita ngani? Sifuna kuyawuthandaza. Let the church go back to its roots. Don't change your mind. Don't wait for tomorrow to change your mind. Oh, Jesus. Hey. How many days? Hey. Will find you? Karabo. Kutse David ojabula. Zinganciphi insuku buyele David. But listen my brother. Don't wait for tomorrow for the God to change. For Jesus. Oh, Jesus. Don't wait for tomorrow, don't wait for tomorrow to change your mind. Oh, Maybe we will thole ithuba lekulitholile. Maybe ube nalo lesibindi. But our God is still here. Simnanza kakhe letiso. That's why iBhayibheli lithi simnanza ngendumiso. Anyakade kakhe agijime. Ezekithi kulo mhlaba lo nje. Shoba kunqaka mntaka baba. Awulenzile kusasa. This is the time. Oh, this is the time. uNkulunkulu asenzele. Hawu Baba. Hawu ngincenga. Change your attitude. Change the way we are doing things. uNkulunkulu ulindele. We want to start indlela entsha e-apply emandla okukhona. La utawathandazela noma ngasathandazeli. Don't wait. Don't wait. To change your mind for Jesus may come any day. When He comes, we find you. Oh, Emthandazweni cela bafundisi uNkulunkulu lisondzele mina sisasemthandazweni. Cela ndicike Nkosi ndisondzele ngempilo. Cela ukuthandaza nawe ukhona usembili awunaye Jesu. Awukabemukeli Jesu njengenkosi nomsindisi. Cela usondzele embili ngifuna ukukubona utokhona kumukela Jesu. Wemukele amandla okuqela nokukhuleka nangokukholwa bese kuyenteka lokucela. Uma ekhona ongenaye Jesu sondzele embili nakuthandaza abazalwane uyathi ukuthi awukabemukeli. Thatha one step bese siyathandaza. Gameni likaJesu. Kusho ukuthi sonke bazalwane sibemukela siyemthandazweni. Gameni likaJesu. Sitocela ngekukhuleka sikukholwa. Livi lithi sitawentela kona. Ngoba sikholwa uNkulunkulu ophila. Ngoba sikholwa Jesu Kristu. Ngoba sikholwa uNkulunkulu. Thina kaNkulunkulu akekho funeka abantu labatamfuna. uNkulunkulu kuziselele inkulumo yayitolo yokuthi uyafunwa uNkulunkulu. Siyabonga baba wethu longcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu namandla wonke. Yes, sibonga kuwe Nkosi lohlele ezulwini lesithathu. Wena bethi inyawo takho Nkosi unabele kulomhlaba. Mongcwele kaNkulunkulu nabakosi bantwana bakho baphambi kwakho. Wena babe ubona likekhathi thina babe sibona tandla letiphakamisele kuwe lokuyisa Nkosi yekusarenda uNkulunkulu wethu longcwele phambi kwakho. Siyathandaza egameni likaJesu Kristu loyinkosi nangamandla uNkulunkulu wethu kamongwele. Libito lakho Nkosi liphakeme uNkulunkulu wethu lobuhle awufanani babe nabo uNkulunkulu wene labakhona emhlabeni wehlukile uNkulunkulu wethu longwele egameni likaJesu. Kukhuluma kwakho Nkosi kufana nekubhodla kwebandi lamaningi emini egameni likaJesu. Sibonga babe livi lakho uNkulunkulu wethu longwele lokhulume ngalo uNkulunkulu wethu longcwele kuthi konke babeticelo tethu madilethwe kuwe ngokukholwa emthandazweni sibe sebabe sigcile ekubongeni ngoba babe nasesithandazile uNkulunkulu wethu longcwele ngokukholwa sisuke sesazi ukuthi wena Nkosi sewuvile makade Nkosi sesiyabonga lithi livi lakho bakudzala bakwamukela lokho lowathenjiswa kona bangakakubaphi ketandla kodwa bakwemukela kwaze kwafika amalanga bekudlula bangakakutholi nabanye kodwa ngokukholwa bakubambile ngesandla. Nkulunkulu wethu longcwele siyabonga Nkulunkulu wethu lomuhle emini baba wethu longcwele ukhulume kahle egameni likaJesu ngenceku yakho ifihleke baba wethu longcwele uyivikele njalo uNkulunkulu wethu lomuhle ufake amandla phezu kwemandla ukuze babe ithulule babe tindzaba takho Nkosi letimnandzi nakangaka letivela babe emfihlakalweni kuwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibabata bukhulu bakho kwenkosi luthumo lonke babe siletha kuwe ngibo labankosi otikhethele bona nanamhla emini egameni likaJesu uyabakha uyabarenewa kabusha baba wethu longcwele egazini nasegameni lenemandla ligama likaJesu Kristu loyinkosi yethu. Phakama ke Nkosi uyababateka uthumo lonke babe luta kuwe kwelihle babe ligama likaJesu Kristu libandla lonke lithi amen. Amen. Ababekathanda abazalwane egameni likaJesu.